ukuthi mase ziyanginyusa. It's unlike Jesus. Ihlanganiphi zase East siyibone ele. Zathi uphi lo zelwe inkosi. Kusho ukuthi akenziwanga yithina noma thina sonke la ethendeni singamduba uJesu sithi hayi siyakuyeka sakhonza uzoqhubeka abe inkosi. Akayona inkosi ngoba kusho thina akabekwanga ehlalweni. Uzelwe inkosi. Sengiyavala manje his lordship. Sikiyeke lokho kunye sisokufunda ngo-2000 ba. Listen. His lordship. Namhlanje ufuna ukushumayeza wena ongena ensindisweni bamba uvela ungena ebukhosini buka Jesu. Athi ngisho kabi ngizosho kabi. Uma ungena ensindisweni ungena kuJesu uzolawulwa. Because there's no king. Leli gama le kingdom. Yeah? Kusho ukuthi khona inkosi edominate kulo ndawo. Ayikho inkosi engenamqathanga rules and regulations. Mawuya esigodlweni lapha sasenyokeni. Lapha kwa inkosini, inkosi yamaZulu, inkosi misizulu. Mawuyofika lapha esigodlweni, awuveli nje ufike lapho. Ungene sango hey njalo bafowethu. Yo. Once kulungile nje ungayishayela ikhwele mawusahamba ku-tar road ungena gravel usanga khona. Once you enter the gate you are bound. Rules and regulations. Sefanele manje ubhawe emthethweni nasemgomeni yala. Number 1 kuya ngokuthi imgomo yakho ithini angikho sho kahle. Number 1 kuya ngokuthi imgomo yakho ithini baba unjalo security kunamaphoyisa egate. Kukhona ezinye izimeli ukuzokutshela indlela zokuhamba la ekhaya. So now uma ukhona usindiswa nje uzophatha. uJesu futhi une full control kuwe. Lalela nto ngisho into yokugcina. Lesi sithi uJesu angayithandi. Uyahlukana naso. Lalela awuyisindisa awuzokwenza into oyithandayo. Kunenkosi. Abantu abaningi bayithethe lalela ezinye izinto sayiyeka siyithanda. Kwasho ukuthi icommand yenkosi ihlukana nazo. Kuya ngotheli kabani izoligcinayo. Uthi uPaulo sokoko kwakuyinzuzo nthule la isontweni. Uthi konke kwakuyinzuzo kuyimi uthi ngakushaya indiva konke. Uthi ngenxa yobukhulu bomazi. Uthi ngasa ngajika ngibotele lithi zongikhathaza. Uthi ngakushaya izibi. Uthi ngathi mangubunga ngathi izibi zonke lezi. Uthi ngenxa yobukhulu. Enye into eyenza abantu babaleke baze babhashe evangelini kaJesu abafuni ukulawula. Umuntu ufuna ukukholwa nayo yonke into. Nathulu amen ngathi isodwa selivalile. Bese ngicela sekusela insizwa zodwa ziyadla mina la ngithi bese inkonzo ngisiphumile. Ubona ukuthi inyawo amen. Abantu bafuna ukukhonza nayo yo. Othakatha aqhubeke kodwa phela aqhubeka akhonze futhi nakhona. Onathayo anathe ngapha kodwa aqhubeke futhi akhonze. Khona isonto laqala la sheshe lagcwala kwalula nje. Wathi kanje hayi la yazi nihlushweni la abantu abajudgmental kube nitshethiyeka ini la uzokhonza zonto yakho mufika ngebreak uyaphuza uyabhema wenze zento oyithandayo ihabula church aniyazi habula church saziphuza la khonza lokube kumika amabhodlela kabhiya la ngaphezulu etafuleni naye umfundisi uyakhonza athi bazalwane akekho uJesu inkosi yenkosi ofana noJesu alimencane uyabekela dagcwala in a minute because abantu bafuna isange elikhulu abafuna ukulawula ubukhosi bukaJesu. Kuthi angishumayele sanithe sengithandaza abathanda kabi ukuthi akunjalo ebikaJesu kunenkosi la. Njengoba usibona nje siyalawulwa. Njengoba usibona nje athi siphetho. Uyalo sithetha sizoshumayele sanithe siyeke imbhede nemithi emihle. Wasithetha siyeke nezikhathi zethu right neingubo zethu sathi yathi yeka yonke into. Wathi abantu vala nesonto le. Valani isonto le nambani nesanitary nohlala eground. Wathi wozani zomisa ithende singazi noma nizofika yini. Wathi fakani ithende. Sathi hey mase bangafiki wathi hey ngithi fakani ithende nenishumayele. Shumayele nina. Sayixhumela ithende. Ngoba sithatha icommand no master. Wathi yeka nini fakani imali zeni la, fakani yonke into. Zani zomisa imvuselelo.
shumayelani abantu mase nifika lapha ningayishumayeli nina, shumayele mina. Hence we are here. Siphakame sicela. Cela nganyakaza umuntu usho yedwa. Ungaphumi umuntu. Ngoba ngizibona ingilosi kaNkulunkulu.